Nkulunkulu osezulwini, short 1 2 W's mission 4. Hayi Nkosi yezulu. Ngiyathandaza Nkosi yami baba, ngicela ungisize baba Jesu Kristu weNazaretha ngomfazi wokuthatha Nkosi. Ngifuna umfazi Nkosi yami olomthetho engizathi ngavuka ekuseni ngihambe ebhawa ngisiye etshwaleni angilandele Colgate lenkomitshe yamanzi okugeza ubuso. Funa umfazi olomthetho olungileyo njengenyoka efileyo. Funa umfazi olobuntu njengompholisa wetraffic ocela ilift ebhasini. Amfuni umfazi ofuna imali kakhulu othanda imali njengamapholisa etraffic. Amfuni umfazi ohlala efonelwa sonke isikhathi ngathi ngumalayitsha. Nkosi yami ngisize, ngisize Nkosi. Angifuni umfazi othi lapha athande khona uyahamba azaye buya mhla ethanda ngani ngamagetsi. Angifuni mfazi ohlale engekho endlini njengamanzi. uNkulunkulu osezulwini ngisize, size Nkosi yami. Angithandi mfazi oqatha kakhulu. Dokotela wathi ngabambi into ezilamafutha. Short 1 2 mission 4. Hawu Nkosi yezulu, size Nkosi yami, ngiyathandaza Nkosi yami. Ngiyazi awehlulwa lutho. Amen.